Sangena sangena thina samabhinca, sangena sangena thina samabhinca, sangena sangena thina samabhinca. Sihlukotile mnganami sushebe nama, sihlukotile mnganami sushebe namasi, sihlukotile mnganami sushebe namasi. Sangena sangena thina samabhinca, sihlukotini thina singamabhinca. Awulethu ugodo lwami, lethi ikhavela yami. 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 Lethu ugodo lwami, lethi ikhavela yami. Sangena sangena, sangena sangena, sangena sangena, sangena sangena, sangena sangena, sangena sangena. Awulethu ugodo lwami la, lethi ikhavela yami. Sangana sangena, thina samabhinca. Sangana sangena, thina samabhinca. Sangana sangena. Sanibonani, niyaphila? Hayi, siyaphila. Cha-ke lo okhulumayo-ke umfana kaThusini le phansi senqabenike isigodi la ngikhona. Cha, ngithi angeke nginethwe nanku umsebenzi wami nami la ngizama khona lapho ekuzofinyelela khona nale video le esiyenza namhlanje. Bengicela-ke kakhulukazi uxhaso kubo bonke abantu abazoyithamela le video noma abazobuka le video kuyo yonke indawo. Bengizocela nje noma kuthiwa kukhona imidlalo nami, kodwa bese niyakhona ukuthi ninginxuse nami ngikhona ukuthi ngibe khona, ngoba njengamanje njengoba ngisaqala nje ngumuntu ozamayo, nginesifiso kakhulu sokuthi ngaziwe abantu noma ngifinyelele nje kubo bonke abantu abasuke benemicimbi noma abahleli bemicimbi, uma ukuthi mhlawumbe ngizogcina ifike kubahleli bemicimbi. Ngizocela-ke futhi nomuntu oyibuka ividiyo yami njengamanje ukuthi ekhona ukuthi eyiphushe eyise phambili ukuze ifinyelele mhlawumbe kubahleli bemicimbi. Ngumfana-ke ohlonipha kakhulu, ungenankinga, nenamba yami izovele na-WhatsApp ukuthi kubonakala ukuthi ngivela kanjani, na-Facebook ukuthi ngivela kanjani, kanjalo naku-Instagram naku-Twitter, kanjalo futhi naku-TikTok. So bengizocela kakhulu nje uxhaso, uma ukuthi kukhona mhlawumbe la nifuna ukubuza khona noma kukhona abafuna ukubuza khona abantu khona bengabuza, ayikho inkinga ukuthi mhlawumbe kuqhubalana mhlawumbe makusuka la kuya phambili. And then nami nginesifiso ukuthi ngilokhu nginenzela umsebenzi, ngiphinde lokhu nginenzela umsebenzi. Ngizocela ukuthi ningadinwa-ke yimi, alikho-ke isu elingenasici. Uma kuthi mhlawumbe kukhona mhlawumbe la ukuthi mhlawumbe la mhlawumbe la kuphambaniseke khona noma mhlawumbe la nibona khona ukuthi awukhona right khona, ngizocela ukuthi nibekezele nje, ningifonele noma ningibhalele ku-Facebook noma ningibhalele ku-Instagram noma ningibhalele ku-Twitter, nisho ukuthi hayi cha, lana wenzeka so kaso kaso, ngoba vele akekho umuntu ongenasici, akekho umuntu 100%. Kodwa-ke nami ngenze ngokusemandleni ukuthi le nto le engiyenzile noma le ngoma engiyikhiphile inijabulise. Bengizocela kakhulu-ke ukuthi-ke nibeke kuvo, ayikho into engenavo. Ngizocela ukuthi nibeke uvo ukuze uma ngiphinde futhi, ngoba ngonyaka ozayo ngiyacela ukuthi noma kanjani futhi khona ngizokwenza libe ngendlela efanele, nabe singakhona ukuthi ngi-understand. Ngiyabonga.